4, 3, 2, 1. Hayi bafowethu hayi. Qophekile umlando neNingizimu Afrika. Angithathele lithuba nginibingelele kuzona zonke izinkalo la nikhona. Ngiyazithoba kunina, ngiyazehlisa kunina ngengane yenu. Ngithi ngiyathemba ukuthi lo nyaka ningene kahle futhi nginifisela izibusiso ezinhle kulonyaka. Unibingelelayo ke indlamlenze wafwesgate bathi abaningi ingudlungudlu okuhlezi bagudluza. The president of the Blue Nation is the ambassador of the people. Imina loyo. Bafowethu njengoba kade lokhu ngehlanganyuka ngicela ukuthi ningivotele engomeni yami ethi ijele. Nikwenzile kusukela niqoka nina ngama emails iyongena ku top 10 yokhozi. Ithema isingenile ku top 10 yokhozi nina kwayinina futhi enivotelayo ngehlanganyuka ngenxenxa enkundleni zokuxhumana yonke indawo ukuthi nivotele ukuze izonqoba unyaka. Nangampela nakwenza lokho nayivotela ngomhla ka 31 ebusuku zathi mazi nje 12 ebusuku aduma izolo yabagudluza ingudlungudlu. Konke lokho akwenziwanga ukuhlakanipha kwami, kungumusa kaNkulunkulu, kuyintando kaMdali ngoba ubekuthiwa uMdali ubengavumanga bese ngakwenza konke thina emhlabeni kodwa bengakwenzeka. Lamandla angaka eniwatholile ukuthi nikwazi ukuthi ningiseke. Ngithi ngifisa ukubonga ngithi namhlanje ngizocela uNkulunkulu ukuthi anandisele la benithathe khona kubona bonke abantu abafaka isandla kule campaign yami yengoma yonyaka. Kwathi noma kunzima kuvela lokho nalokho ebekuthinto obaba uNdlovu kodwa futhi akwazi kwaphumelela. Singiyacabanga nje ukuthi into engaka engabe ivimbekile umlando ongaka eNingizimu Afrika abantu bevote ngemali zabo over 1.4 million imali ebeyivotela mina nje kuphela over 1.4 million. Amavota angaka is 957,950. Ishabe kuthiwa bekhankasela ukhetho lokuyongena eParliament ngabe sinehlale la ko 20 or more. Alamavoti eninginike wona eNingizimu Afrika. Ngizoyithoba ke kunina namhlanje ngizothi ngiyabonga enikwenze kimi nize nikwenze futhi nakwabanye. Ngibonge koza kwethu ebesiqhudelana nabo ngoba angikwazi ungayibongi lento ngoba into enkulu ngoba emhlabeni uma ngakuthiwa uncintisana wedwa ngeke uzazi ukuthi uwine kubani. Kodwa abafowethu ukuthi bevume ukuba ingxenye yomncintiswano. Namhlanje ngikhuluma ukuthi ngiwinile. Ngibonile amandla ami eNingizimu Afrika uxutshwe zonke ingoma ebeyifakiwe lapha ku top 10 engengoma okuthiwa abantu bayayithanda. Kodwa ke bathi abantu emhlabeni this is the song of the year ijele umshado awulona ijele. Inomlayezo, iyakha, imnandi, iyagqugquzela, iyakhuthaza nje kubona bonke abantu abaganiwe nabangaganiwe ukuthi hayi uma uye emshadweni usungayikhona ejele. Ngiphinde ngibonge futhi nakule ndoda ewuza kwethu la kuMaskandi ethe yavuma naye ukungena kulokho ngoba kuMaskandi sokuyaziwa nje ukuthi uma ngathi ufake mina afaka abanye eMaskandi obvious. So le ndoda ke iyathatha isinqumo nje phambilini ukuthi cha iyona into ethi mniliswana yingeni. Izathu zayo ke ngiyazazi ngoba phela ibizisho la ibisuke izisho khona ukuthi cha uma usuku ungenela imncintiswano usudliwa abalandeli bayehla emandleni okukusupporta. So ke njengomuntu ozaziyo ukuthi yena akanawo amandla angako ekumeleleni nami yonke imncintiswano eqhamukayo behoxa. Kodwa ke kulo
wathi hayi suka ake ngithathe isibindi nje ke ngiqonde ngqo nami kube ngaqali ngami sengiya kuye manje ngiyohluleka khona kube ngaqali ngami uyafika amgudluze ngudlungudlu yamgudluza ayina kancane yamgudluza kakhulu yabona ke South Africa ukuwina la kuyinto enkulu kuwina la ngoba le winning mina isho likhulu yazi ngani umhlaba wonke usuku pay attention eradweni ukuthi sifuna ukuzwa ukuthi yiphi ingoma ezohlukanisa unyaka wonke umhlaba nabantu abangawalalela ama-radio abasuke bebhizi ngekhathi kudlala umculo yethu kodwa ngomhla ka-31 ngo-12 wonke umuntu usuke evulele ukhozi uyacabanga-ke ingoma yami njengoba idlala umhlaba wonke yadlalwa kuzona zonke iy'ndawo eNingizimu Afrika naphesha kwey'lwandle beyilalele online ukuthi ingakanani le wini kumina ebezothi imincintiswane yonke yase-South Africa emkhulu sizwe sakithi sengiyinqobile kunabaculi okumele besebenze kanzima ukuze benqobe lokhu mina sengonqobile imincintiswane eminingi singabala oma-DSTV Awards sokuqhathwe bonke abaculi ngibale oma-Summer Awards sokuqhathwe bonke abaculi ngizobala njengoba kade kunama-KZN Entertainment Award bekukhona ingqalabutho abaculi abahlonishwayo kodwa ilokhu ngihlabane njalo ilokhu niliphakamise njalo iflag lendlamlenze usukela ngaqala nilokhu niyibambe njalo ekuthenini niyangiseka lento ikhona umhlaba wonke uyibona lokhu nisho njalo ngevoti noma kuthiwa ngivotelwa kuphi lokhu nithe nje le ndoda ukhulu kuyona umhlaba wonke uyibona lokho nikwenza bafowethu ngikhuluma nawe ongivotele ngikhuluma nawe ngamunye ngithi njengoba washaya ingoma H wathumela ku33665 lokho wakwenza kungenze nganqoba namhlanje into eniyenzile inkulu kakhulu zingane zakwethu angazi ngisole yona imilomo ezinkulungwane ngiyabonga nje kubona bonke abantu esibambisene nabo abafowethu ngisebenza nabo ngabala kusukela sese studio ngabala uThuthani oThibela abantu engisebenza nabo abafowethu nje bonke ngibonge nensizwa lapha uLuvu mfokadubazana phansi le Ulundi ethenga ifeature kule ngoma ngibonga obaphathaphatha obamaqhutho bamadoda ngibonge nje insizwa nje ngisebenza nazo onyana emhlophe bonke nje baningi abafowethu bayibambile ufala umfokakhuzwayo laphana entanjeni uyibambe ngohlelo ngibonge nje abafowethu ngingaqedi ngize ngizobonga induna zakwaGuqa zonke ngoba mase ngithe ngishaya ikhwela basukuma into beyithathe beyiphile beyifaka enhlizweni beyitshena abantu kwenzeke ngibonga wonke ama-Blue Nation umuntu nje omlandeli kaKhuzani la khona ngithi akahambe ahambele phezulu ayikho into emnandi njengokulandela uKhuzani ayikho into emnandi njengokulandela umculo owinayo ngithi naba nenhlanhla ukulandela umuntu owinayo ngiyamajina nje umlandeli omunye umculi uma umthatha umfake engqondweni uthi hey bakuthwele umzima abanye abalandeli kodwa ke bayabekezela lapha thina hleze siwina nje iwini sesiyiphuza njengamanzi sesiyayiphila nje sesiyayiphefumula uma ke sangena nje siyanqoba kodwa hey 957,950 votes kane zakwethu hayi angiyazi lento ngathi makushaya umhla ka31 mazithi nje 12 ebusuku makushiwo lapha besho tjatha nosigqemeza ukuthi le ngoma ewinile ngamanani angakanani angifuni uqamba manga ngane zakwethu zacebe inyembezi zaphuma ezenjabulo ngoba yayifika ithi yebo ngwinile kodwa hawu phela umhlaba wonke uyamajina mhlawumbe abantu abazi ukuthi ngikhuluma ngani kwasala amanenjana kuhlangana ne-million abantu abathi this is the song, this is the artist bafowethu noma ngabe kuthiwa
lento singayihlela kancane kangakanani. This is big guys, no matter ukuthi ungizonda kanjani kodwa beka eceleni konke amazondo uncome lento eyenzakalile. This is big. Angaze ngiyibona abantu bekhipha more than 1.4 million bevotela ingoma. Kuyaqala bafethu ma ikhona verification abantu verify abantu ukuthi bahlale bevotela abantu kuyona yonke imncintiswane ekhona emhlabeni jikelele. Yake yakhona into nje. Hayi angazi lento mina bafethu ngibonga kanqedi. Ayi ngibonge nje futhi ngeke ngaqaba manga bafethu kuma all charts suwela ingoma iphumile abantu ibivele khona izisho ngoba ibibonakala nje ingoma eqanqalaza ihamba phambili. Ngibonge nje futhi nensizwa uBig Zulu. Ngiyibonga insizwa leyana ngoba insizwa lebe esithuthelana nawo lapha kuma digital. Ngihlale yathi mayiphuma u3 lapha ngavele ngaxhuma ngathi awu ngoba phela angeke ngiqamba manga besishama million sonke lapha no million sonke lapha ku YouTube kwi under Khuzani topic ngishayile million 1.1 million in 4 weeks. Yena kwi topic nawe bengakafike kwi million kwi topic but kwi video naye is more. So I competition be tight when you look at amaciko ebelapha, but into nje abayenzile abantu bavele bathi hayi ukuthi siyakuwinisisa hayi ukuthi siyakuwinisa sifuna uwine uzuwinisise. Ayi angiyazi lento. Ngibonge nje isupport kuona wonke umuntu. Ngibonga ukhozi, ngibonga SABC, ngibonga bonke abasakazi, ngibonge nje umndeni wami, abantu bonke abasondele nami zihlobo, abantu abangisekayo bonke nje abafowethu bonke, ngane zakwethu ngithi namhlanje sihamba siyakukumba kungenxa yenu. Ngibonge nje nabaculi ke labo kabathe bangisupporta, even isupport ngiyitholile even nakoMroza, nginakonto encane ngikhuluma ngabantu nabo bese beke bevele bahlabana nabe bethi hayi nathi sithi akube uMaskandi. Ngibonge nje bafowethu, ngibonge nakuba ke bekhona lisekhona lenhlanzanyana ekhona la kuMaskandi. Uthola ukuthi uma abaculi bonke beya nganxanye kube khona labo kodwa ngeke sikwazi ukubanaka kakhulu ngoba even namanje nje ngikhuluma nje ngiwinile ngo number 1, but kusekhona abaculi uthola ukuthi akuvumi kahle, akuvumi ukuthi asho uqokela uthatha hayi sanibongela u1 no2 nikwenzile bafowethu nisimele. Awu kusha asikwazi thina sazi ukuthi nje umuntu nje masuko number 2 bafowethu lehla iqiniso suke ehluliwe nje. Kubongelwa nje umuntu osuke winile, kodwa ke angifuni the topic of another day, angifuni sikhulume namhlanje leyo. Engizokusho namhlanje ngizothi indlamlenze ikwenzile ngenxa yenu, nibe nenyaka omuhle oneyibusiso, kuthi konke nifisa kwenzeke kulonyaka kwenzeke. Ngicela uNkulunkulu anibusise ngaso sonke isikhathi, niphile nomndeni wenu, ningakhohlwa ukuthi sibhekene nokhuvethe, asifake nama mask, singahambi ngenasidingo, kuhambe ngoba kunesidingo, uyivikele. This is serious, iyabulala. Asiqikelele ukuthi ngoba masiphelelwa yinina ngeke sibe nawo le njabulo esikhuluma ngayo namhlanje. Ngithi kubona bonke abalahlekelwe izihlobo zabo enyakeni ka2020 ngenxa lokho vethe nangazo zonke izinto etheza bathatha ezahlukahlukene eziyizifo esibhekene nazo. Ngithi dudu kuleyo mndeni duduzekani. uNkulunkulu uyalazi icebo ngani, uzonihlenga anifake ngaphansi kwamaphiko akhe. Ngelinye ilanga uyonenza nilibale umzimba endlule kubona noma kungelula. Kuthi bonke sithe mazula lonyaka balahlekelwa izihlobo zabo, ngithi kubo uNkulunkulu akanikhohliwe, kungaphezulu kwamandla yebo kulukhuni, kodwa ngithi duduzekani nizama ukupholisa amanxeba, uNkulunkulu uzolivala lelo nxeba. I thank you.